Nomama abasazohlala ndawonye, kodwa lokho akukho okuzokuvimba ukuthi mawufuna ukubona ubaba or mawufuna ukubona umama kwenzeke, depending ukuthi uchoose ukuhlala nobani. She also went on to say this. Ngoba naloko angizukuforce ukuthi ihlala nami ukuthi awufuna ukuhlala nami, so kuzoba kuwena. Kuyama affecta into eyenzeka phakathi kwami nobaba wakhe kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi since wawuzwile lento engangishilo baby and I was serious, so I believe ukuthi sesifike kuleso sikhathi. Since wazi ngicabanga ukuthi usu prepared like nengqondo yakhe iyazi ukuthi sekuzokwenzeka into kanjalo. Yeah. Akukho la ngiregreta khona. I think ngenze konke umama akwenzayo. So ngicabanga ukuthi ngifike la senganele. Thatha umntana emncane uyomfaka esithenjini. Ngiyakhumbula khona. Wathini wena wathaya ukhululekile ngeke azabe nankinga ngoba futhi uyagcina ngaye. Wathi wena ikhululeka manje yagcina ngaye. Unfortunately, Sobona ngangiphendula umbuzo wabo abawubeka kumina ngaleso sikhathi. Ukuthi bavume lento engihambayo because already babe object ukuthi abasifuna isithembu. So kwakufanele ngibanikeze le answer le abayifunayo ngaleso sikhathi. Ngithenge le moto engaka ngiyikhokhela imali engaka ngihlulwe amatyala. Angivumelani nezinto afuna ukuzenza. That is why engangibathisi nanokuthi it's not ukuthi akanayo imali yokwenza lokho. I felt ukuthi le ndlela aphendule ngayibe nokudelela. Ukhuluma indaba zakamisele kuzikhuluma kubo. Uma ngwabe kamisele kuzimela, akanandaba ukuthi kwenzakalani kweminye imizi. Ngiyafila ukuthi amandla ami njengendoda awekho kumina. Leyo nto leya yengiphathi kahle. Angifuni umfazi ozongifuya angenza umkhofu. Ukudelela ukuthi athi une choice. Uthi la kukhale sami isicathulo is either my way or highway.